Hayi njalo kanti Thoko. Doleza mafukusana. Shisha sama mavoyeva emzini madoda. Nomzana amanzi village. Dubla into zezonyonyanga lelapha ekhaya. Gobe eqo yakho ongenagobe la ngoba afa. Basoza abe khona. Yebo. Inkanyamba. Emhlophe indoda ephinde ikaningi. Mawenza kwenzeka. Umlomo ungathathi mango. Shando kandawo kuthiya ngoba foza bethiya amahlahla. Shando ngana nasentendeni esandleni. Naso thini lomkhonto liyehlala ngithi cha baba. Ya, yona impela ke le indoda ehamba kancane. Mase sifikile sivala ngehemu emzini yamanye amadoda. Yebo. Ixuba elihle. Indoda emgidagida. Yebo kunjalo. Eyiwe madoda. Hayi, angizukhuluma okuningi. Kodwa omunye umuntu izinto zakhe hayi ngoba zimile. Ayangizwa. Abanye abantu izinto zabo zibanjwe ibona. Zibanjwe yini? Ibona. Yazi abantu bakini bake bakise endaweni. Bakise kumuntu. Fika umuntu aqale umsebenzi. Akwenzise leyo nto. Isigaba sokuqala. Qale nani? Ebese wena usuzibona ukuthi wena usuhlakaniphe okweqa abantu abakini okanye loyo muntu loyo omela kwelekelele. Bakwethu. Ungabe umthatha kancane umuntu mayeseqalelile izinto zakho waqala waphenyeka ezinye zezinto. Never make that mistake. Don't ever make that mistake. Abanye abantu fine ke, and then you get to a stage where umuntu ke manje useqalile ukuvulela isimo samasango. Bese wena ke manje ngoba nakho ungafuni ukukhanyisela isimo sabantu bakhe. Akekho umuntu osebenza mahhala. Angeke uzuthole umuntu ozovela wenzela into mahhala, into engeke uzuyibone leyo. Yabona makulungisa imimoya, ayikho imimoya evela ilungiswe isimo uvele nje. Ikakhulukazi imimoya yasemanzini. Khohla mkhulu, khohla khehla lami. Ngoba kunento emele yenziwe. Two things actually ekumele zenziwe ezibalulekile. Remember, you need to learn number 1 ukuthi kukhulunywa kanjani nawe and ubani umele akusize. Moya ngcwele. Number 2, mase ukwenzile lokho bese kuma khona isimo salento ekuthiwa isivikelo. Ngoba phela you will always be under attack ngoba uzobuhlukile kwabanye abantu bayohlezi bekuzama. Uyayizwa leyo nto? Ubani umuntu omele akufundisa lokho? Moya ngcwele futhi. Right. Number 4. Kube khona isimo sokuthi umuntu akukhombisa akwenzise leyo simo salowo msebenzi. Ngoba ngelinye ilanga kuyofika abantu ebese kumele ukwenze loyo msebenzi. Uzoyenza kanjani into ongahlulanga kuyona? Wake up, ungazitshela ukuthi uhlakaniphe waza weqa wena usigebengu wena. Hla sonke siyigebengu. Sonke sizigebengu, sonke siyayifundela. Iyamasha iphinde ishayise. Yayibona lo ndaba. So muso kuyitshela ukuthi ngoba nakho kanjani. Kanti usudala isimo secala dalela abantu abakwembethe. Mase behlehlele emuva. Bese uyaqala lokhu uthi uthakathiwe kanti wena awunalo iqiniso. Hayi bafethu ake ngithule. Cabanga ukuthi sengiyishaye la ebengifuna ukuyisa khona. Hayi njalo ayijiki ke uma isintsha. Cha.